Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2022 i-The System eka-Tyrese Gibson la esiqala khona kwenye indawo eminyama yobugebengu okwakhiwa khona iy'dakamizwa nokwathi besapakisha kanjalo kwangena enye indoda eyayifihla ubuso izobakhomba ngesibhamu phezu kuthi le ndoda yayihamba yodwa kodwa yakwazi ukuwa-hijacka lawo ma-gangsters nokwathi siphumela ngaphandle ibaleka nokheshi wabo kanti izohlangana namaphoyisa ayibamba ibophe nokwathi esegenqisa iy'thupha bethuka kwawona amaphoyisa ukuthi kwakuwu-Terry Savage owayaziwa njengesosha elihloniphekile emphakathini owalwa nezimpi ey'ningi ebusosheni ko-Afghanistan. Ejele uTerry wavakashela ukhomishana wamaphoyisa igama lakhe uHarvey. uHarvey ebuza kuTerry ukuthi yini engamjika ekubeni iqhawe elinomlando omuhle abe umuntu ohijacka ama-drug dealers. uTerry wathi impilo ayiphilayo inzima yena lowo mlando awumsizi ngalutho njengoba sahlala ekhaya umuntu ongasebenzi. uHarvey watshela uTerry ukuthi njengoba eboshwa kunomsebenzi acela amenzele wona la ngaphakathi ejele njengoba kuney'nsolo zokuthi kukhona abantu abamaphoyisa abasezingeni eliphezulu abenza ubugebengu khona la ngaphakathi ejele bashushumbise ney'dakamizwa. uHarvey watshela uTerry ukuthi uyamthembisa ukuthi uma engakaphumeleli ukwenza lolo cwaningo uzomkhipha ngokushesha la ejele amxhase nangey'mali anyamalalisise ne-criminal record yakhe. Lokho kwazakala kuyindaba ezimnandi kuTerry njengoba wayeyimuntu odinga nemali ngenxa yendodakazi yakhe engaphilile ngokwempilo. uTerry wasivuma leso sicelo sikaHarvey kodwa uHarvey waqinisekisa ukuthi uTerry kumele aqede le mission kungakapheli u-10 days. Emva kokuvuma lokhu uTerry bafika sebemboza ubuso for ukuthi bamtransfere kulelo jele elaliyingozi kakhulu ngobugebengu. Get your ass out here. All accounted for. Chow time. uTerry fika kulelo jele bangene sawu-Lieutenant Kellyan nesekela lakhe uRoy wayekumemezela ukubaluleka kokulalela i-warden nemithetho yala ngaphakathi ejele ngokuthi umuntu ophambana nayo uzothola ukujeziswa okunzima futhi okubuhlungu. Lezo y'boshwe zayifika naye uTerry zajovwa ngomjovo one-tracker ukuze siboshwa basi-track-e yonke indlela esiyihambayo. Badeploywa kuma-prison cell abo nokuyilapho uTerry abona khona ukuthi lela kulona ijele elijwayelekile kodwa ijele elibophe iy'gebengu eziyingozi kakhulu. Phansi komatrasi wombhedi wakhe uTerry wafica kufihle i-cellphone eyayibhalwe uHarvey message ukuthi ubufakazi balo msebenzi ozongenzela wona ubugebengu obulapho ngaphakathi ejele uzongisendela ngawo le cellphone. Kwathi sekuyodle uTerry wachukuluza esinye isiboshwa igama laso uChris esamthuka uTerry simbiza ngenkawu. Mom's a monkey. Get on your knees and bow down. Looks like I'm gonna have to teach you some respect, little monkey boy. I'll see you soon, boy. I'll see you real soon. Kodwa uTerry wayithulela kangayiphendula into eshiwo uChris wahamba. Emini ngakusasa ngaphandle uTerry wacelwa esinye isiboshwa esasiwumpetha wokulwa igama laso uJohn esasidume ngo-Freeway esacela uTerry ukuthi akajoyine igroup yabo ethi ngoba uma uhlangene nabantu abafana nathi la ejele uyavikeleka. uTerry akasivuma ngesicelo sikaJohn wathi uyakwazi ukuzimela yedwa. Later ngalolo suku endlini yokuwashela uTerry wabona uJohn ezilwele ehlaselwa ezinye iy'boshwa. Don't like the way you've been running things for the ward. Bitch, this ain't no democracy. Vamos a joderlo, puñeta. Ebusuku kwafika uChris ehamba ney'gebengu zakhe esaqhubeka nokubiza uTerry ngenkawu bezomhlaselela kwe-prison cell yakhe. Boy, told you I'd see you soon, didn't I? Kwangena uBones walekelela uTerry impi yaqhubeka.
kwafika ama-prison wardens ayezothatha uTerry noBones ayobavalele ekhulu ukuthi kuma-isolation. Ngakusasa uDetective Kellyan waletha uChris noTerry phambi kachief wala ejele uLucas. uChris wajeziswa for ukusukela isiboshwe esifikayo engagunyazwanga. Esehambile uDetective Kellyan noChris, uTerry wasala e-ofisini likaChief Lucas owayexolisa ngesenzo sokungayiphathi kahle kukaChris ehlasela uTerry. uLucas wacela uTerry ukuthi ahlale phansi waseyamtshela ukuthi njengoba uTerry enomlando ebusosheni futhi ubesebenza njengesosha ngaba usizo kakhulu la. uLucas wathi kuba nezimpi ezibanjwa la njalo ngoLwesihlanu ezibizwa ngama-dungeon fight uma ingaba ingxenye yazo alwe khona angamlungisela fast ukuthi asheshe ekhishwe la ejele azokwazi ukuyohlala nendodakazi yakhe. uTerry wanikezwa leyo uniform azoyigqoka amayelwa wahanjiswa kwi-prison cell azoyohlala khona no-roommate wakhe omusha. Ephelezelwa i-prison warden yesifazane igama layo kuthiwa uMaria. uTerry wajabulisa nawe ukuthi u-prison roommate azohlaliswa naye uBones. isiboshwe sikwazile ukumlekelela kade ehlaselwa uChris nezigebengu zakhe. uTerry wabuza kuBones ukuthi wakufundelaphi kulwa. uBones watshela uTerry ukuthi ubaba wakhe ube umaster kwi-martial arts. uBones waxwayisa uTerry ngobungozi bokufa kuma-dungeon fight la azowajoyina ukuyolwa khona. wathi uBones kodwa akhululeka ngizoqhubeka nokukusapota uma ubhekene lomzimba. uTerry wahamba wacasha etoilet wasendela uHarvey message emazisa ngalama-dungeon fighters abanjelwa la ejele ahostwa uLucas. ngakusasa uBones wathatha uTerry kuyompractices ukuthi abe ready for impi ezayo. emchazela lobungozi bama-groups ukuthi ungathi uma usumhlulile umuntu usathi yajabula kuqhamuka izigebengu zakhe zikugwaza. wamtshela nokuthi uJohn wena osabambe isicoco sokuba yi-champion okwamanje udume ngegama lika-Freeway. wamtshela ukuthi ama-dungeon fight abanjwa njalo ngoLwesihlanu ebusuku namhlanje Friday fight yakhe yokuqala. uTerry segqoke leyo uniform yokulwa ahambe eseyakhona kwi-fighting arena. ephelezelwa uBones nokwathi uma engena lapho wabona uLucas ehleli esihlalweni sakhe sobukhosi. uLucas wabamemezela bonke isikhathi bachazela ukuthi lezi zimpi ziyabroadcastwa noma yisakazwa online futhi zigenerate revenue noma imali njengoba beyibuka ngemali nabayibukayo. khona lapho kwalwa impi yama-rival mafia group njengoba uJohn wayedume ngegama lika-Freeway esaqhubeka nesicoco sakhe. Let's go, gentlemen. Show me what you got. It's a momentum sport, people. Fucking Mortons. impi elandelayo kwakuyikaTerry ezobhekana no-El Papiro owayedume ngegama lika-The Vampire owayerepresenta i-Mexican Mafia. nokuyilapho insimbi yokuqala kwerawundi yayishawa omunye ushoti. Reach inside of him. Pull his soul out. If you had one. You gotta go out there like a fucking death. Let's go. Keep it moving. umsindo zawubanga kakhulu iziboshwe zayijabulela ukuwina kaTerry ezayingamazi. noLucas wayebonakala esekujabulela kakhulu ukunqoba kaTerry. emva kwemeshi kwafika uJohn waziwa ngoFreeway e-ofisi likaLucas ezofuna umholo wakhe wokuwina. uLucas watshela uJohn ukuthi awukakabi khona umholo njengamanje. uJohn watshela uLucas ukuthi wangithembisa ukuthi uzoshesha umdedele ejele emanguwini. uLucas wathi kuJohn ngiyakwazi lokho kodwa kufanele uwine izimpi ezimbili noma ke at least eyodwa ngaphezulu. uJohn watshela uLucas ukuthi njengoba uhluleka ukugcina ithembiso zakho ngizohlanganisa umbhikisho la ngaphakathi ejele
umshado nezinye iziboshwa. uTerry sibone evakashelwe enye iloya yesifazane egama layo Janet, okuwummeli wayesesiza abantu ababesebenza embuthweni wamasosha futhi ebanika nenkululeko. uJanet watshela uTerry ukuthi usebenzela phezu kwayo icase yakhe uTerry, ukuthi wenza konke okusemandleni ukuthi uTerry akhululwe ngenxa yokuthi uboshwe elwela nempilo yendodakazi yakhe engaphilile ekubeni ngomunye wabantu izwe liyiqhenyayo ngabo. Kodwa uTerry njengoba wayesebenzela imishini eyimfihlo kaHarvey walinqaba ukulimukela lolo sizo lwalithenjiswa yiloya uJanet. Lethi iboshwa seyisendaweni yokudlela uTerry wabona sekufika uJohn owayebukeka engajabulile ngokuwina kaTerry ethi kube yifake. uJohn waxwayisa uTerry wathi futhi ungagejani nami ngoba lokho kungakulahlekisela ngempilo yakho la ejele. Ebusuku sekuyidungeon fight elandelayo uTerry wayeselwa nelinye iChina ekuthiwa uDragon elalumpetha kakhulu kuma kung fu skills. Kungalindelekile uTerry washaya uDragon ngephantshi eyodwa wayiqeda ifight. Lokho kwamcasula kakhulu uJohn kunakuqala. Later sebekwi prison cell yabo uBones watshela uTerry ukuthi azaboshwe la ejele wabulala umuntu owahlukumeza udadewabo omncane. uTerry wancoma uBones ukuthi wenza kahle noma ubani wayengayenza leyo nto. Ngakusasa ethi uclean phansi uTerry wahlaselwa izigebengu zikaJohn. Iphoyisa uMaria wathi uyolamula kanti sizovela semgwazi isigebengu. Kodwa uTerry wakwazi ukumphuthumsela usizo ngokusheshsha uMaria. Nokwathi sekudlulile lokho uTerry wahamba e-ofisini likaLucas eyocela ukuthi amhlelele impi yazoyilwa noJohn uFreeway. Kodwa uLucas wanqaba watshela uTerry ukuthi akakakulungeli ukuthi usungalwa nomuntu ofana noFreeway ngoba lo John ufuna ukulwa nayo iyichampion yalo lonke lejele. uTerry wancenga uLucas emcela ukuthi akayi-arrange le fight uzoyimela. noJohn uFreeway siyamthola esethethe izigebengu zakhe ezibuza ukuthi beyithunywe ubani ukuthi ziyo-attack uTerry kuze kugcina sekugwazeka nephoyisa lesifazane ngoba leyo nto egcina isingcolisa igama lakhe engayazi. Late uChief Lucas wathatha izigebengu zikaJohn ukuyoyiphanisha for ukuhlasela uTerry nokugwaza iphoyisa. uLucas wadubula wabulala amagenge amabili kaJohn. uLucas wathi kuJohn mawuhluleka ukulawula izigebengu zakho isazokulahlekela kakhulu ngoba ngizoyiqeda. Emva kwalokho uLucas wakuvumela ukuthi uTerry noJohn balwe. Ngesikhathi uTerry seyilungiselela impi yakhe noJohn uFreeway wayengakuyekeli ukusendela uHarvey ama-messages ezinto ezenzeka la ejele. Sagcina sishayela isikhathi yahlangana impi kaJohn noTerry. Let's get it on! uTerry wagcina iwinile leyo mpi ebhekene noJohn walithola igama lokubizwa ngechampion yala ijele. Zonke iziboshwa zagcina sezimhlonipha kakhulu uTerry. Late uLucas wabiza uTerry e-ofisini lakhe ezombongela ngokuhlula ichampion, emtshela nokuthi leyo video trende kakhulu ku-social media yagenerate imali eningi kakhulu kunakuqala. uLucas wakhomelisa uTerry ngokuthi kuzoba uyena ozoba yi-leader yalezi ziboshwa, zilalele yena uTerry yonke into esuyishiye uLucas. uLucas waphinde watshela uTerry ukuthi ucela ukuthi abe isithenjwa sakhe, okuyena osezohandlisha ibhizinisi lakhe leyidakamizwa li-operator la ngaphakathi ejele. uTerry wethuswa nawukubona indawo kaLucas abengayazi la ngaphakathi ejele akhiqizela khona iyidakamizwa. uTerry wathatha isampuli yalawo ma-drugs bengaboni efihlile. uLucas wakhombisa uTerry idube ezimbili zezigebengu zikaLucas ayibulele. ezincoma uLucas etshela uTerry ukuthi yonke lento bengiyenziswa ukuthi kufanele kuphephe. uTerry wezwa leyo nto wazize ecasuka ebona ukuthi uLucas uhlukumeza amalungelo eziboshwa ngokusebenzisa isikhundla sakhe ngendlela erong. uTerry watshela uLucas ukuthi ungayenzi ubugebengu bese ufaka igama lami. Mina bengenze lento njengesithembiso sakho sokuthi uzoshesha ungikhiphe ejele ngikwazi ukuyonakekela indodakazi yami engaphilile. uLucas wezwa lokho wavela wabizela uTerry ofisini lakhe ethi khona umuntu okulindile wosa. Nowathi mayifika uTerry ofisini likaLucas wethuswa ukubona uHarvey. Waphinde wethuswa ukuzwa ukuthi uLucas noHarvey bebevele besebenzisana ndawonye besebenzisa izikhundla zabo ukuqhuba ubugebengu ngaphakathi ejele, kubalwa nokudayisa nokushushumbisa izidakamizwa bethi bazosebenzisana ama-skills kaTerry for nokuba ne-background obsession for ukuthi bangasebenzisana kakhulu naye babe ne-partnership. But still khona lapho uTerry wayenqaba yonke leyo nto. Kanti bazovele baletha uBones abasebemthumbile bephoqa uTerry ukuthi akavume ngenkani. uTerry wagcina evumile for ukusindisa impilo kaBones wayezobulawa. Isikhathi sahamba kanti ngokungazi kukaHarvey benoLucas, uTerry noBones babehlanganisa ezinye iziboshwa la ngaphakathi for ukuthi kube ne-uprising yombhekisho ozoba la ngaphakathi ejele. Lokho kwase kugqugquzelwa na indlela uTerry ayesehlonishwa ngayo la ejele nanendlela yokuyiphatha kaChief Lucas
isiphumile esandleni. Zahlangana iziboshwa zayisupport iplan kaLucas. Nangoku esupport ezomthetho wacelwa nokulekelelwa yiloya uJanet wakujabulela ukumsiza. uTerry waphinde wanikeza uJanet nesim card eyayiphethe yonke information kuhlangene nememory card futhi yayinama-criminal activities operator uLucas noHarvey besebenzisa izikhundla zabo ngendlela e-wrong. Kwaku-dungeon fight elandelayo uLucas wayese-organize ezinye isiboshwa esasuka kwelinye ijele esasaziwa ngokuthi siyingozi. Nama-fight makulwa sona kwakukhokhwa imali ezinkulu sasidume ngegama likaKhakha kwakuthiwa solwa noTerry. Come on, baby. Let's go. uTerry ngoba wayeplan ukuthi uzomemeza iziboshwa isusa ichaos wakwenza lokho. Ngesikhathi sekusuka iyiphithiphithi ngaphakathi ejele kwafika namadoda lawa asebenzela uLucas ethi azama ukuyekisa iziboshwa lento abayenzayo ngokuyilawula. Kwasho ukuthi iziboshwa zaziningi kakhulu kunama-prison warden namaphoyisa. uLucas wathi la esezama ukubaleka wavinjwa uTerry ngaphambili embuza ukuthi uyaphi. uTerry washaya uLucas ngesibhakela. uLucas wakhipha isibhamu wadubula uTerry. uTerry wasindiswa i-bulletproof ayigqokile kwaqhamuka uBones wamsukumisa. uLucas ethi ucosha isibhamu sakhe kwafika amaphoyisa e-DEA ayisebiziwe yambamba i-DEA yambopha esicontrola nesimo esingaphakathi ejele. Leyo DEA yayikade ibizwe uJanet ummeli esebatshele ngabo bonke ubugebengu obenzekala ngaphakathi ejele ngosizo likaTerry. Wafika ummeli uJanet ezotshela uTerry ngokuxolisa kuka-government ukuthi uTerry uzothola isinxephezelo sokuxolisa kahulumeni nanokubongwa ngoku-expose ubugebengu obukhulu obebenzeka ejele ngenxa yezikhulu zasejele eziphezulu nama-prison wardens. Kwathi ugovernment uzokhava futhi ama-medical expenses okulashwa kwendodakazi kaTerry ezibhedlela ezihamba phambili. uTerry before ahambe ejele wabonga kakhulu kuBones ngokuba sesayidini lakhe sonke isikhathi. Wathi esephume esehamba uTerry iziboshwa zazimpraise zonke zimbiza ngeqhawe zimbonga nangokuboshwa kaLucas obebahlukumeza ejele. Wajabulela ukuphinda ahlangane nendodakazi yakhe. Siyivale ngoChief Lucas oyehayiza kwi-prison cell yakhe ayiboshwe khona. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Steriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Steriza TV.